Moya izikhonzi zakho zibe ngamalangabi. uNkulunkulu wethu ongcwele, balala beplenile, ubavuse benengxaki, sebekhohliwe ngathi, kodwa sebenake iingxaki zabo, ngoba wena uNkulunkulu uthe siyinhlamvu yeso lakho. Othinta thina uthinta inhlamvu yeso lakho. Siyabonga Moya Ingcwele, siyabonga ndoda endala, siyabonga sihlakaniphisa phakade, siyabonga ngqongqoshe mdala wezinsuku, mafunga angajiki, wena owukhona nokhona noyoba khona kuze kube phakade. Nkulunkulu ogibela amafu njengenqola, Nkulunkulu ogibela amakherubhi namaserafi, usebenzisa ubuso bethole, ubuso bengonyama, ubuso bomuntu, ubuso bokhozi, namaphiko azo ayi-6 agcwele amehlo ngaphambili nangasemuva. Wena onyawo zakho ezigcwele amalahle, uvutha amalangabi omlilo, wena ozwi lakho lisesivunguvungwini, wena uNkulunkulu othumela imibane yakho ibaneke umhlaba wonke, abantu bathatha ijazi, bathatha ingubo, bazegqume bese saba imibane yakho, ngoba uNkulunkulu owehlukile kunabanye onkulunkulu. Bayethe silo samazulu, bayethe ngqongqoshe, bayethe mdala wey'nsuku, bayethe mafunga angajiki, bayethe wena owukhona nokhona loyo bakhona kuze kube phakade. Wehlukile, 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 awunawulinganiswa naNkulunkulu. Siyabonga liwa laphakade, siyabonga dwala lensindiso yethu, siyabonga wena owasinciphisayo wema phakathi kwamakhosi aleli lizwe, wayifihla iglory yakho, bakuxhaphaza, bakuthuka, bakukhafulela ngamathe, bakwedelela, bakubethela esiphambanweni. Wena owalulama noma usuke ngaphambi konkosi uPilatu, wathi uPilatu ekubuza imibuzo emininzi, ethi awuphenduli lutho kimi, awazi uba ndinamandla okukubopha nokukukhulula. Wathi wena ubunge kube nawo nakanye lowo mandla obungawanikwanga evele ezulwini. Wathi kuzothi emveni kwalezi zinto ibonakala indodana yomuntu iza ngamafu nenkazimulo kayise. Bayethe dwala lensindiso yethu, bayethe Nkulunkulu, bayethe wena ophilayo kuze kube phakade, bayethe elinguJesu, gama elingelolinganiswa namanye amagama, bayethe silo samazulu. Ubani onjengawe? Ubani ongafaniswa nawe? Ubani ongalinganiswa nawe, alingane nawe? Nkosi uMoya Ingcwele, nale Nkosi ibandla lase-House of Glory emini Nkosi ngabo past 1 sithi dabula amazulu wehle, ufakazele Nkosi izwi lakho nephimbo lakho elingenophikiswa muntu. Naba abantu bakho balambile, balambele wena, banxaniwe, banxanele wena, banezidingo, kodwa before izidingo zabo badinga wena. Nkulunkulu wethu onamandla, siveze egameni likaJesu. Udumo lungolwakho.